izona zonke bazalwane isidingo uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu amandla, you are God, uNkulunkulu wethu onke uNkulunkulu. Babona amandla indoda uNkulunkulu wethu oqele oyivusile, babona amandla ethu zombila, babona amandla. We pray uNkulunkulu wethu amandla. Athi Jeremiah uNkulunkulu wethu amandla, your word is like fire shut up in our bones. uNkulunkulu wethu amandla, singaphelizi. uNkulunkulu wethu amandla, abayibakhathazekile. uNkulunkulu wethu amandla, abaneyinkinga bafisa ukuyilengisa kuphela ngempilo zabo. uNkulunkulu wethu amandla, we pray ezisikhuphela kwiphulpiti kaNkulunkulu. We pray uNkulunkulu wethu amandla, let your word, let your message uNkulunkulu wethu amandla pull. uNkulunkulu wethu ongcwele, lowo nalowo mphefumulo ongadusa ukuphela amandla. uNkulunkulu wethu amandla endleleni. We are praying uNkulunkulu wethu amandla, let the word of God uNkulunkulu wethu ongcwele elavusa uLazarus after 4 days esesolekile. uNkulunkulu wethu amandla begin to move. Akushayisana zakho, akudumise kakushane, akuthi uNkulunkulu ungcwele, akekho ofana nawe. Wena uvula indlela esihlane, wena uvula indlela uNkulunkulu wethu ongcwele, lakho ingekho. Shala baba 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 baba, shala baba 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 baba. uNkulunkulu wethu ongcwele, namhlanje sinaphela wena, sithi kukhona bakho, sithi kugcwaliswa. uNkulunkulu wethu amandla ngezwi lakho, lokhu i-arrest, lokhu uhlobo lamathakathi, lokhu uhlobo lamasatanist, lokhu uhlobo lwetheology, lokhu uhlobo lamadimoni, lokhu uhlobo lama-principalities. Lord, as we are praying, we thank you for the fire of God. Akusha zakho zokugcina, akudumisa uNkulunkulu, akuma ukuthi usaphila, akuma ukuthi ingane zaphila, akuma ukuthi akugcinile. Baningi abasemgodini, baningi abasemathuneni, kodwa uwabheka phambili, wavala imigodi, wavala amathuna, wavala imeko ebibekwa abathakathi. Namhlanje siyaphila, ukhona uNkulunkulu bazalwane. Namhlanje sizomemezela endaweni esihamba nathi ukuthi ukhona uJehova kwayiphezulu, uNkulunkulu ofohlayo njengamanzi amaningi. Sesibonga uNkulunkulu, sambele kaNkulunkulu in Jesus' name. Amen. Siyabonga kumfundisi esethandazela ngaka. Hayi yathandaza umfundisi wami. Hayi wehla ngempela uNkulunkulu. Khona uma ungakalishayi unyawo phansi ngengezwa kahle. Ngizwa kahle uma usushayi. Hayi yalishaya. Hayi siyabonga kubazalwane. Akusibonge nje abazalwane abavunyelwa uNkulunkulu, nabavunyelwe umoya oyingcwele. Kodwa akusiqaleke kusibingelele khona uhlobo engizobe ngibingelele ngalo. Lolu hlobo engizobingelela ngalo lizobe liqoqa umuntu, ngizobe ngibingelela uNkulunkulu endaweni yakhe. Njengoba sila sifisa ukuthi ey'ndaweni zethu uNkulunkulu ahlale khona. Siney'nkonzo abazalwane ezenza la mangabe kuLwesibili noLwey'thathu ey'ndaweni zethu. Kuhle kakhulu-ke makuhlezi ukhona uNkulunkulu lapho, udinga ukubingelela. Hhayi-ke akungibingelele-ke bazalwane, ngibingelele umfundisi uMzobe nomama wakwakhe.
umama kaSibula phakagwala noma msini nabo bonke ahamba nabo endaweni yakagwala sibashayelisana. Bese ngiye Fraser ngibingelele uBishop umama kwakhe, umfundisi ukhuzwa imama kwakhe, umama umtshalo umakana ke umambande nabo bonke ahamba nabe Fraser sibashayelisa. Kithi bengiyemona umfundisi umbokwa babuthusi umama wakwakhe, anaye umama lo mfundisi umshona, umama wakwakhe umamthusi babumzobe umama wakwakhe, umamncane sayitsheni iphoyisa nabo bonke ahamba nabo endaweni yasemona ngiyababingelela. NgiyeMagwaveni nceba uSibu umama hamba nabo umama kaMazi uMangcobo nabo bonke yahamba nabo endaweni yaseMagwaveni. Amagwava notshatsha ngiyakuhlanganisa ndawonye ngegama lenkosi yethu uJesu asibaphisana. Sengizala endaweni yaseMishini lapho khona ngithola umfundisi umbongwa ushadile ke lo ngikhuluma ngaye, hayi lo ungashada. Ngiyambingelela umfundisi umbongwa nomama wakwakhe engamlanda le endaweni zaseHardini. Umfundisi umsubu hana lutho ke futhi loyo no keep and prayer usishayela ugubhu iworship nabo bonke ke laba omama balana omamlayo bonke abala endaweni yasehamba nathi ngiyababingelela abala endlini nahamba nabo ezandleni. Ngikholwa ukuthi akekho ongathi usalile la. Uma ngibingelela kanje ngisuke ngibingelela ukuthi akekho uzosala. Okwesibili ke bazalwane, kuneyinkonzo esizenza endaweni zethu. Ingakho ngibingelela kanje, ngibingelela njengama-branch anabafundisi bakhona. Uma ngibingelela kanje, ngibingelela abafundisi ey'ndaweni zabo, ngisuke ngibingelela uNkulunkulu uqobo obaphethe khona nabathandazisayo khona. Amen bazalwane. Ngithi sibonga kuNkulunkulu ukuthi endaweni ngabe yakagwala, ngabe yaseFraser, ngabe yasemona, ungabe yaseMagwaveni, ungabe yala uthungathi eMishini, bahluka endaweni yasemona ngokuyemona cha, bahluka endaweni yasemona umnandi emona, izinto zakhona zimnandi. Kuyimbuzi ngapha ingene incwadi ithi siyakumema ngelanga lesonto kuzobe kuney'mbuzi ey'mbili, kuzobe kunomsebenzi, kuzobe kunetiye, bahluka. Bathi bona ngesonto siyenkonzweni. Zimnandi izinto, amajoyinti la emona, kumnandi amagiga ekhona emona, efuna mama afuna baba. Kodwa hayi lento kuyingakhulu, kodwa behluka, bathi thina sehlukile. Kwakhona babalandelayo
abathi nathi siyehluka. Amen bazalwane. Sikhuluma ngokwehluka ey'ndaweni lezi ekade ngiyibiza la ukuthi lokwehluka sangathi kungamo nithole nabanye ey'ndaweni zenu abazobona lokwehluka ngoba bebona inkambo yenu enihamba ngayo. Ngoba kwesinye isikhathi ningehluka kodwa uma ungakwenzi lokho ohluke ngakho kungase ningalandeleki. Amen bazalwane. Ufuna uma uhlukile kubonakala ukuthi lo ngempela wehlukile ngoba nenkambo ahamba ngayo yehlukile. Amen. Inkambo ahamba ngayo yenza mina ngikwazi ukumlandela ngoba lokwehluka kwakhe uma ngubheka kufani nalokhu kwami engihamba ngakho. Wehlukile ey'ndaweni zenu nahluka nabashiya abangahlukanga. Namhlanje ngithi nginibonge uNkulunkulu ukuthi nakwazi ey'ndaweni zenu ukwehluka nizolandelwa abanye abazonibona ukuthi ngempela lo wehlukile. Manje ngahlukanga ngeke akufanele ume la ukhulume ngokwehluka kodwa futhi ungakwenzi. Hayi sekukhuluma manje uma la noma ukhona nje endlini yokukhonza kodwa akufanele ukuthi wehlukile kodwa futhi ungakwenzi ukwehluka. Ngeke ulandelwe umuntu. Akekho ozobekona ukwehluka kuwena noma ungahluka kangakanani kodwa uma ungakwenzi ngeke ukwenza ulandelwe umuntu. Amen bazalwane. Kulezi ndawo ezilana ekade ngiyibala ngibonga ukwehluka enakwenza endaweni zenu nahluka nakholwa uJesu Kristu ukuthi waba indodana kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Angizobambezela bazalwane. Mina ngo-12 ngiyayeka nje ngo-12 kahle kakhulu ngo-12 nje mina ngiyayeka. Ngisuke ngenzelani? Ngisuke ngenzela ukuthi noma usungihleba ngale usho kodwa ukuthi cha ungamhleba nje mfundisi uTalent kodwa uBishop ngo-12 uyayiyeka lento. Thina ngo-12 siyahamba. Uma kukhona uBishop nje ngo-12 thina siyahamba ngoba sifuna ukwenza njani ngisho noma ngizofikele isihlobo sami ekhaya isihlobo sakho wazi ukuthi fanele uqale la esontweni ngoba uBishop ngo-12 uyayiyeka lento. Amen bazalwane. Ungabanjwa ukuthi namhlanje kuze isihlobo sami asikhaphuka kodwa namhlanje angiye esontweni ngeke ngizoba cha qala esontweni ngo-12 uBishop uyayiyeka. Kuze ukwazi ukushesha uphindele emuva. Mina ngangibambezeleki ngo-12 nje ukuthi ngiyayeka ngempela ngoba nani ayikhona futhi ezobe ngibambezela. Angizoloke ngihambe ngithi ngifona ngithi imoto ayize cha imoto nayo la ngaphandle ingilindile ngo-12 ngiyaphuma ngingena emotini uyayishaya umfundisi wami engibeka la ngisade ngithathe khona. Amen bazalwane. Asibonge-ke bazalwane. uNkulunkulu azabe nathi kuphela asihlale emvinini. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wonke umuntu uyokuhlala ngaphansi komvini wakhe. Wonke umuntu uyobe ehleli ngaphansi komvini wakhe. Wonke umuntu uzobe ehleli ngaphansi komvini wakhe nangaphansi komkhiwane wakhe.
awuzohlala komunye umuntu uzobe uhlele emkhiwaneni wakho awusebenzele uphinde uzohlala emkhiwaneni enakhuzeni yakho oyisebenzele. Into azobe yenzeka nje mawusuka nje manje uhlele emvinini wakho owusebenzele besiyekele thina ngoba umlomo kaJehova obusukhulumile akekho noyedwa ozosesabisa noma ngabe kwenzekani ngeke sisatshiswe umuntu uma sihleli ngaphansi komvini oyiwona wona. Amen bazalwane. Ngeke sisatshiswe umuntu. Lisho njalo iBhayibheli. Asihlale phansi komvini size kufika isikhathi sethu sokuhamba emhlabeni. Nakhona sesambile sobe sihleli ngaphansi komvini. Amen bazalwane. Sobe sihleli ngaphansi komvini okuyiwona wethu. Sihleli ngaphansi komkhiwane okuyiwona wethu. Akekho oyosesabisa. Angazi-ke wena ongenawo umvini uzobe uhlaliphi. Angikwazi wena ongenaye umvini uzobe uhlaliphi. Uzobe uhleli ngaphansi kwani? Yabona ungahleli ngaphansi komvini uyasatshiswa. Bese yasaba ngoba vele ngeke ngesaba ngoba vele ahleli ngaphansi komvini. Bahleli ngaphansi komvini njasakulutho. Umbozekile. Unesambulelo sembozile. Ngoba umvini uhleli ngaphansi kwawo. Noma yinini uhleli ngaphansi komvini. Akekho ozomesabisa kulo mvini ahleli kuwona. Ngoba umlomo kaJehova ubusukhulumile. Into efanele sigade yini? Kuyahletshwa khona. Kuyaxokozela ukhona. Kuyaliwa ukhona. Kuyaxatshwana igama lakho liphakathi. Igade leyo nto. Ukuthi nathi izokhipha noma usuhleli phansi kwakho umvini izokukhipha. Ithi cha lo mvini awuhlala abantu abashebayo. Lo mvini awuhlala abantu abaxabanisa abanye abantu. Lo mvini uhlala abantu abangcwele. Awuhlali mawunenkinga. La emvinini akufuneka umuntu onenkinga. Uzosatshiswa mawuhleli kulo mvini. Bese uyasaba ungakwazi ukuhlala kuwo. Yini uzokhulumile umlomo kaJehova ukuthi wena uhleli kulo mvini ukhuluma umlomo kaJehova ukuthi wena ngeke usatshiswe lutho kodwa mawusaphethe lezi mpawu ekade ngizisho uzokwesaba ukuhlala kuwo. Amen bazalwane. Sihlele emvinini bazohlala abantu kube yiloyo naloyo ngaphansi komvini wakhe uzobe ehleli ngaphansi kwawo. Bazohlala akushiwo ukuthi umuntu bazohlala abantu kodwa uzobe uhleli ngaphansi komvini wakho. Kufuneka abantu abazohlala ngaphansi komvini kodwa bengathuswa lutho. Ngoba phela kunezinto oyiyekile la ngaphansi komvini ofuna ukuhlala kuwo. Kunezinto oyikhelisile khona. Angithi uzwile ngiyibala. Akuhlangani nokuhleba wena usungaboni nomvini wena uhlebelana. Awukwazi ukuxabana nomunye umuntu. Wena usunomvini uxabana kanjani nomunye umuntu? Nabantu abasila siyanyathelana njengoba sila. Amen bazalwane. Siyanyathelana njengoba sila. Hawu.
umthetho ngiyashumayela sengikhohlwe nokuthi ngiyashumayela bazalwane ngithi ngiyaxoxa siyanyathelana njengoba sila kodwa njengoba sinyathelana lithi iBhayibheli alingashoni la usathukuthele wena akathi umuntu mayinyathela wena basiyaqaphelana ukuthi kanjengoba nginyathele mina alingashoni ilanga esanyathele lo muntu ngisambambela into ngoba uzophuma lapha phansi komvini ngeke uhlale emvinini usakwazi ukubambela omunye umuntu ubishophu impela angishumayeli ngiyakela ngiyasho angishumayeli ngithi uma lo mvini engikhuluma ngawo akasondeli umuntu ongafumbathile ngesandla umusa kaJehova funeka abantu abafumbethe umusa uthi uma uhamba njona yabona ukhona endaweni yenu akongithi kancane yabona ey'ndaweni zenu la nithandaza khona njalo ngoLwesibili nangoLwesithathu akusho ukuthi senihlukene ningamashanta lawo lashanta mona lashanta kaGwala lashanta eGwaveni lashanta eFraser lashanta la kade ngisathi ngena shante ngilomolemo umntayedwa igama linye lashana kathi efanda yena umzobo mfundisi umzobo ifanda yinye mfundisi umzobo akekho umuntu bese bana abafundisi bakhe nanga kade ngibabalile labafundisi nibazwile abenu futhi niyabazi endaweni zenu ayibonga inkosi kuze kube khona ngisho babumzoba bagadile ukuthi lo mfundisi angaphambuki makaphambuka lo mfundisi uhlala kuyena umfundisi kubabumzoba ngoba thina bishop sobuza babumzoba ukuthi lo mfundisi uphambuke kanjani ngoba ubukhona obuka nje mfundisi mzoba beganga uthule nje uthi tu kodwa thina sobuza wena baganga phambi kwena abafundi umfundisi ekhona nikhona kwenziwe yini amen bazalwane ngeke sibuze umfundisi obesibuza obaba babo naba behleli nabo bayabakhonzisa njalo ngoLwesibili nangoLwesithathu nami ngihlale ngithule lapha ngikado wami angifundi into ezobuzwa kumina ngitshela kahle hayi wozala mfundisi hayi lo kuyamfundisa angaze kubuzwa uyeke nje amen bazalwane asifundile bazalwane mina ngithanga wathi ngiyayeka izwa siyafunda ngithi wey hayi inkinga ke hayi kodwa ngithi ngiyangithembisa ngaphansi komvini kuzobe kuhleli wena ungenalutho ngaphansi komvini kuzobe kuhleli wena kusukela namhlanje awuhlebi wena ngomunye umuntu kusukela namhlanje wena utholakala engxabanweni yokuxabanisa abanye abantu kusukela namhlanje wena nje umntwana kaNkulunkulu kube ngaphansi komvini mawungeyena umntwana kaNkulunkulu kube ngaphansi komvini uma usenza lento kade ngisho hayi phela uNkulunkulu waqala ngayo lona yona wayibeka kuqala
ungahleli ungaphiki ungeke ungafakaza amanga omakhelwane wakho ungazenzeli ngisho iy'thombe ebaziwayo babone benze iy'thombe bebeka la bezuyela uNkulunkulu wabo before bezonakhula baqale bekhuleke kuye bese kuyima beqhubeka. Amen bazalwane. Wathi uNkulunkulu akakudingi kwakhona lokho ngoba uNkulunkulu munye uNkulunkulu munye umntabeleli yinye inkosi. Asifunde sizostata engafundeli kanti ngoba mina ngothwethu asifundeke abazalanizo ngoba ngothwethu ngiyaliyeka siyixoxile sathi kasheze kushumayela ubhishophu ngaka ukanti ungani sengisekhaya asithole la unomel 11 yeah, color 2 nice color 1 color 1 ngaphansi komvini akekho basabisa ngokuba umlomo kaJehova siba wathi uzobe usukhulumile. Hayi ngifuna uhambe nalo leli vesi uthi umlomo kaJehova uzobe usukhulumile akekho obasabisa ngoba wena uzobe uphansi komvini uza phansi komvini uza ungenalo uthi ungalandela sithi ngemva kwakho ungalandela nhleko ungalandela lutho ngoba uhlangana lezo zinto ey'njalo. Hayi-ke asize nomel seqaleni ukuqale ngala Genesis uthi osodosi esithi nomel chapter 11 abakwa-Israyeli bayakhonona eTabehera verse 1 kwathi abantu bakhonona kwaba kubi ezindlebeni zikaJehova esekuzwile uJehova yavutha intukuthelo yakhe umlilo kaJehova washa phakathi kwabo abaqeda abasemkhawulweni wekhambi abantu into engiyaziyo ngiyabazi abantu bahlezi bekhonona namanje la njengoba nelana nje vele niyakhonona uphi ubaba uMzobe kade wahamba akafiki la makuyisonto makuyisonto abonakali siyakhononda ke isonto abonakali ayi keze ngifica umfundi esikhuzwayo nje ngifica ubishop kanti uphi yena hayi ukagwala bayachaza kabazi ukagwala uyakhonzisa kakhulu hayi ngokuthi wena ufuna ehlezela ayikuniki lento ukuthi kufanele ukhonziswe abanye abantu bekwazi abantu ukuba baningi liphele leli tenda abantu bayoshaya lapha awuyiboni wena leyo nto wena ubona ukuthi nje ngenjobe lapha kagwala ingokuba wena awusenamfundisi ayibonge inkosi hayi ke akosiyeke-ke lokho ngawa angangakini ngiyazi ukuthi ngenjobe ngekho nje umfundisi la usewumfundisi wakho uyakhonzisa kagwala wenzela ukuthi abantu bebe khona bebe noJehova akosize lana-ke manje
angikwazi kwakho noma ngikwazi wena ukuthi muphi umlilo ovutha phakathi kwakho noma kwakho noma uhambo namuphi umlilo nawo noma ngabe uyaphi kunomlilo nje omele umuntu ovuthayo umuntu ihlukaneke nemlilo khona ukuthi ekhaya uyagulelwa nje umlilo loyo khona ukuthi ekhaya nje anizwani niyaxabana umlilo loyo khona ukuthi ekhaya uney'ngane zakho kuphela zikumele ziyadakwa usubamba umoya ukuthi inyanga ingapheli ngoba mayipheli inyanga wena uzohlala kahle izofika lengane izokuthuka usukathi ukuthi isonto ayingafiki weekend ngoba le weekend lengane yakho izohamba iyodakwa ibuye izokuthuka umlilo loyo lithi iBhayibheli umlilo wavutha phakathi kwabantu waze kwasha baphela abantu abasemkhawulweni lithi iBhayibheli bathi baphela abantu abasemkhawulweni baqala abantu bakhala bakhonona bathi hey mfundisi siyasha umfundisi akekho akwenzayo uMose yikho into awayenzayo akabesizadla esathi Jesu lapha besha asibonge sinabafundisi bethu esothi mangabe sisha sesisha bese beyasha abafundisi usho ukuthi mfundisi nakho ngisha wamkhuleka wami ukukhulekayo awusayi ezulwini ngoba ngiyasha bese uthatha umfundisi ekhuleka iyona empendulo wathi umlilo wabosha ngakubosha kodwa mawusahlela umlilo awubosha awubosha mawusaxabanisa abantu umlilo awubosha uyasha nje ngisho noma athandana umfundisi azama ngonyawo lodwa ngabe wehle ngabe uboshe ngoba wena awuyinikelanga ukuthi lokho ngisakwenza awuboshe umlilo awuboshe ngoba ezothi umfundisi bayikhuleka uzwakale waboshe umlilo uMose ekhuleka wabosha umlilo hayi uzabosha nakuwena uma wenza kahle awuzobosha uma ungenzi kahle umlilo uJehova ufuna abantu abenza kahle athi mayikhuleka umfundisi wakho efeza utholakala ukuthi ngempela umlilo uyabosha ngoba wenza kahle uhlale ngaphansi komvini ngempela mawungekho ngaphansi komvini ayikhohlwa ngakho umlilo uzobosha uma usakhononda ngalokho nalokhuya ngakho umlilo uzokwehla hey asehlisa umlilo uzobosha umlilo amen bazalwane wathi noma sekukubi ngempela baphela abantu emkhawulweni kodwa ukuthi uMose wabaphakamisa izandla ebheka phezulu bathi ayikho enye impendulo ekwazi ukulamulela umuntu nalo mlilo obashisayo kodwa wathi babheka phezulu wabosha umlilo ngoba uJehova wathi babheka wathola ukuthi hayi bayakhonona nje kodwa ulwazi bebengenalo sebenalo ulwazi manje nangu umfundisi wabo esho
nawo kusho utshela uNkulunkulu hey Nkosi lokho enginakho engihamba nakho Nkosi awungilamulele kuko ayibonge Nkosi kuningi izinto efanele silanyileke kuzona ezisiphethe kabi isemsebenzini yethu khona abasibangisayo abafuna lezi zinto esikuzona khona abafuna uphume kulomsebenzini kanye bona usewumlilo loyo impela ungagcina uphumile futhi uma lo mlilo ungawuviki ukhona emsebenzini uyasha umlilo angwazi umlilo uphethe ningi umlilo uphethe ulapha nje nobaba wakho vele kafuna uze la sewumlilo loyo uphumeke nkani ngoba mawuphindele ekhaya vele usawukhuluma usayovula umlomo ukhulume ngoba uzala soba sithi thina kuhle nje ngata kuhle kuthina ngoba siyabona kodwa mase siphinde siyofaka sibe nje kosigibele emthini njengozankewu silunguze nje sithi singazi ukuthi hayi lokhu uyabekezela lo mama noma uyabekezela lo sisi ayibonge Nkosi yabona nje khona nje ovelane yathi uthuyela kuthiwa hayi ngoba uyesontweni endodeni umlilo lo ayibonge Nkosi asuvimba umlilo khuleka uphendule inhliziyo yakho ngempela ifane nengane encane uyenze ngempela ifane nengane encane uyenze ngempela ngoba mawungayenzanga ngempela ngeke uhlale kulowamvini ngoba unayo lenhliziyo efuneka umuntu ozohlala kulowamvini isho umkhiwane ngeke uhlale kuwo ngeke ufuna abantu abamsulu ufuna abantu abakholayo umkhiwane ayibonge Nkosi bengithe ngo-12 ngiyavala unika mina ngiyavala ngifuna nje uyashaya u-1 ngisekhaya ngenza kahle kaba ngithi ngenza kahle niyajabula kodwa engakithi angifuni ukuya ngala ngibuze ngama ngibuza kuleli qembu elimala ngizongibuze ngapha bebezodawo bishop asiyabonga ke bazalwane santu uNkulunkulu azabe nani egameni lenkosi yethu uJesu bonke abazalwane bethu mabegoduka behambe nokuthi kusukela namhlanje bazohlala phansi komkhiwane impela bazohlala phansi komvini bengenalutho yabona manje sekufanele wesabe ngoba kunomvini okufanele uhlale kuwo kufanele wesabe manje kwenza into engalungile kufanele wesabe ukwenza into engalungile kufanele wesabe ukwenza into embi ngoba mawenza into embi nanku umvini ofuna ukuhlala kuwo ngeke ukwazi ukuhlala kulomvini unentembo oyenzayo egama lenkosi yethu uJesu kuze kube phakade amen thatha mphathi wohlelo sengiyahamba amen amen washumayela kahle umuntu omkhulu amen siphile futhi ngezandla ezinkulu amen amen 12 o'clock bazalwane ngiyacela bazalwane ngiperform minute angizile uzoshumayela amen bazalwane ngicela ngibonile ke bazalwane ukuthi cha u-MC wangempela nami ngizala koqhubeka ngokuba u-MC amen ushumayele kahle bishop uvule izwi uNumero chapter 11 amen bazalwane inento nje ewu2 engifuna siphinde siyibuke nami ngiyayeka bazalwane in 4 minutes 5 past so bese sicela ukuphakama sime ngeenyawo uba umuzobe asibongela sivalele inkonzo amen bazalwane nami nje ngiyayeka ngempela
so isisho esisha namhlanje kuyayeka 5 minutes kuyayeka kunento uNkulunkulu ekizoyikhuluma bazalwane lama esafunda uthi verse 1 yeMeru abaka Israel angizili ukuzoshumayela again ngenze disorder cha abaka Israel bayakhonona eThebera kwathi abantu bayakhonona kwaba kubi ezindlebeni zika Jehova esekuzwile uJehova wavutha intukuthelo yakhe umlilo kaJehova washa phakathi kwabo kwabaqeda abasemkhawulweni wekama athi verse 11 uMose wathi kuJehova uyiphatheleni kabi inceki yakho na angifumananga ngani umusa emehlweni akho ukubeka umthwalo wabo bonke lababantu phezukwami na ukhala inceko ngakhulelwa bonke lababantu yini ngabazala ukuze uthi kimi bagone ngasesifubeni sakho njengomondli egona umntwana oncelayo bayise ezweni owalifumela oyise na ngingathatha phi inyama ukuba kubanike bonke labantu na amen bazalwane mhlawumbe ngisho lokho nje sanibonani mama sigodi ngibona nawo lapha amen lithi iBhayibheli lo mlilo ashumayela ngayo umuntu omkhulu bishop ngixolisa ngaloko bazalwane amen okuzwakalayo ingenxa yokuthi basuke bakhonona abantwana bakaNkulunkulu nezwa bazalwane ukukhononda bazalwane kuzala ulaka likaNkulunkulu amen uNkulunkulu uyakuzonda ucishe athi uyakuzonda lokho ekhola ikhonondayo uyamzonda umuntu onomoya wokukhononda amen umoya wokukhononda complain ubishop akhuluma ngawo awuveli uNkulunkulu vela kuSathane futhi lo moya uzalwa nawo ukunganaki uNkulunkulu akwenzela kona ingakho lithi iBhayibheli ukuthi umuntu othemba lakhe likuJehova unjengomuthi otshaliwe ngase yes vele kufika isingezi lapha amen bazalwane lithi iBhayibheli uyakubona nje uhle uJehova amenzela khona amen bese lithi lo uqalekise uthemba lakhe likubani lize base lihamba libala ama benefits ukuthi uyakubanjani lize lithi akakuboni ngisho ubuhle uJehova amenzela khona umuntu ongakubona uJehova uNkulunkulu amenzela khona ubuhle uvela khona amen so bazana bishop ushumele kahle kakhulu but before kwehlela umlilo kunento ebenginotisile ukuthi umlilo wehliswa ngokuhlabe bona wehliswa ukuthi basuke ba complain mawufunda kahle ufunde kahle ekhaya ukuthi bishop lama lifuna ukudla isikhathi liyagijima lithi iBhayibheli kwathi abantu bakhonona kwaba kube ezindlebeni zikaJehova esekuzwile uJehova wavutha intukuthelo yakhe umlilo kaJehova washa phakathi kwabo wabaqeda abasemkhawulweni wekama amen abantu base bekhala kuMose uMose wakhuleka kuJehova umlilo wabohla nayizwa le ndaba bazalana okushuna namhlanje le game isenzeka namanje abantu kuyenzeka bona uNkulunkulu ngokukhononda bese uNkulunkulu yabaqeda ingane zabo igule amen babe nenkinga kuyo yonke ama dimension empilo yabo bese beyahamba bayokhala kubafundisi bese umfundisi owuMose aphinde futhi abanxuse ngiyazwakala bazali usho njalo nje bishop emini bazalwane uthi singakhonondi lisho njalo izwi kaNkulunkulu ngenxa kaNkulunkulu singakhonondi bazalwane masikhononda kwenza ukuthi uNkulunkulu ehlisa umlilo wakhe bese udila nathi and unzima ukudila nenkinga yomuntu engazalwanga enye into ezalwe uyena ngoba ukuzalanilele kudinga uNkulunkulu aphinda amlamulela nganoma kuyazwakala yini maxabana mina nomfundisi umbongo ingcono leyo ngaqhamuka umfundisi umzobe asilamule kodwa mangixabana noNkulunkulu ubani uyangimlamulela amen bazalwane so bazalwane please nje mina ngicela singakhonondi bangcwele sihlale emvinini owona umvini bishop akhuluma ngawo utholala kuJohn chapter 15 ufunde kahle amen mahleli kuJesu Kristu umvini oyena uzobona ukukhononda ngeke bekhona lithi kuverse sekusele 1 minute lithi kuverse 11 uMose wathi kuJehova uyiphatheleni kabi inceki yakho na angifumananga ngani umusa emehlweni akho ukuba ubeke umthwalo wakho wabo bonke laba bantu phezukwami na verse 12 ngakhulelwa bonke laba bantu yini ngabazala ukuze uthi kimi bagone ngasesifubeni sakho njengomondle khona umntwana oncelayo ubayise ezweni olifungele oyise ngingathatha phi inyama ukuba kubanike bonke laba bantu naye inceka kaNkulunkulu ikhala ngabantu abaholayo ngokuba bakhala kini bathi siphi inyama ukuba sidle anginakuthwala bonke laba bantu ngedwa ngokuba kuyangisinda uma ungiphatha kanje ake ungibulale cabanga ukuba umzobeke la yolida uma ungiphatha kanje ake ungibulale nokungibulala uma ngifumene umusa emehlweni akho mangingalubona usizi lwami amen bazalwane singavala amaBhayibheli ngenezwi lokugcina nje sengihlala phansi bazanise shumela ekhulu umuntu wasezulwini
ukuthi nginesifiso nginesicelo ngicela sibaphathe kahle abafundisi bethu. Amen bazalwane. Bathwele umthwalo bazalwane ongawuboni wena. Kodwa uya exist ngempela. Ingakho abekho abantu engibaziyo abangena kuyinkinga emshadweni yabo njengabantu ababafundisi. Mase kutshela iqiniso hayi ngoba bengawathanda amakhosikazi abo. Ingoba isikhathi esiningi basipenda kumakoti okuyimina nawo. Basipenda bethandazela thina, bethumela thina ukuthi kuzoba right, all shall be well ko WhatsApp. Besithandazela athi usanesithandwa sakhe aphumele etoilet ayothandaza ngoba usulethe inkinga yakhe kuyena. Ngiyacela bazalwane ningawenzi umsebenzi wabo ubenzima. Amen bazalwane. Ngiqinisile bazalwane. Amen. Ngiyacela bazalwane noma kuthiwa ngikhuluma ngomfundisi umzoba wafather saphela isikhathi. Amen. Umfundisi wethu bomzobe nomama sibaphathe kahle. Siziphathe kahle izinceke njengonceke uSibo umtshana ezisihambelayo eindaweni la khona ifavorite mhlawumbe yomfundisi wakho angafiki ngaso kodwa kufika onceke uSibo. Amen bazalwane. uMasuku umfundisi umbongo omdala omncane. Amen bazalwane. Each and every servant of God enihambela iphatheni kahle ngoba ithwala umthwalo othwelwe uMoses. Uma wehla nalo uzothola lapho noyakhala inceke ukwazi kwanzima. uNkulunkulu wazi wathi biza amadoda awu70 onjengoMasuku noba nomjani nomzobe nomsuku. Amen nomsuku noba wababeka izandla bathandazela ukuze uNkulunkulu belula umthwalo kaMoses ngabo. So angisuki imessage kaBishop ikithi nje singakhononde siphakame sime ngenyawo. Ngiyacela bazalwane singakhononde ngoba zobe siyibizela izimpi esingayithandi. Mhlawumbe ke sesithandaza bazalwane ngifuna sithandaze nje 1 minute so besithi uNkulunkulu lo mlilo akade ungahamba uNkulunkulu uyodla izitha zethu. Just 1 minute I will pray ngoba mina ngeke ngibe mude. Amen bazalwane. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, we thank you Lord. We thank you the fire of the Lord that you've been speaking about. Mawuhambe Nkosi uyodla izitha zethu ngegama lika Jesu. Bonke uNkulunkulu abakhuluma kabi ngathi uNkulunkulu lo mlilo ubadle baqede. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, umlilo kaNkulunkulu mongcwele. Uthi uDavid ngelinye ilanga esethi awe izitha uthi uNkulunkulu wami kodwa udinwa ngani? Athi uNkulunkulu kuyakuze kube yini siyizimvo zokuhlatshwa. Athi uNkulunkulu kanti awuqasuki yini? Father, in the name of the Lord, uNkulunkulu ongcwele ke uqasuke Nkosi udle zonke izitha zethu. Baba wethola manje eyikhuluma kabi ngegama lethu ezilihudulela phansi mazimaye khona uNkulunkulu ongcwele each and every place. At our workplaces, uNkulunkulu ongcwele, at church and every place, even in our communities, even in our families. And Lord, we thank you that your fire shall consume all our enemies, the enemies that we know and that we do not know. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray, Lord, that you teach us, Lord, ukulalela nokuthanda uNkulunkulu kumfino wona okhuluma ngawo namhlanje ukuze singakhononde ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Give us, Lord, a heart of a submissive servant ukuze sithobele abaphathi bethu namazone pastors zethu asihambela nasemakhaya. Usiphe namehlo okuyinakekela zonke izinceko kaNkulunkulu sizilalele sigcine isikhathi nakumahomseli. uNkulunkulu wethu ongcwele sipha amandla sesiyavala ngoKristu Jesu Inkosi. Amen.